Inkosi yasebuhleni uyazi lezulu amen. Ngiyabonga nami ukuthola leli thuba nami ngithi ngeke ngisale ngizoyibongela ngoba uShembe usengivikele okuningi. Manje ngizobonga uNyazi lwezulu ukuthi Nyazi lwezulu usungangilibali baba wonke nomndeni wasekhaya uNkulunkulu wokhokho bethu uNkulunkulu wamachiliza ephelele uNkulunkulu wamantungwa ephelele uze uNkulunkulu sisodwa lapha ekhaya asena mama asina baba sisele nje sizingane zodwa kodwa Nyazi lwezulu masinawe sinezinto zonke. Manazaretha ekhaya sihlala sisodwa kodwa nje omakhelwane bahlale besho bethi ayi uyabona ikhaya nilibambile babeyitshela ukuthi uma uhambe umama emhlabeni sizosala nomunye ephume ebhekele nomunye aphume ebhekele kodwa thina siyisibonelo esihle endaweni ngoba sibambene nobhuti wami uShembe siyamthanda uNyazi lwezulu naye futhi uyasithanda ngoba uma siguqa sithandaza sicela uyasenzela. uShembe washo umfundisi uNtombela ngelilanga wathi makukhona into ekuthiwa uNkulunkulu wathi uShembe yilida yoNkulunkulu. Nami ngisho njalo ngilida ngoba yazi izingane ezinye ziyadlebeleka kunele nje ngahamba abazali zisale ihlukanisa izinto nalo yathathela nalo aphuma bhekele kodwa thina ekhaya Shembe ngoba sinawe Nyazi lwezulu sibambene. Ngicela ukukhumbula ubhuti wami uLakhi ukuthi umsebenzi ungampheleli ngoba ekhaya uyasinaka usibambile Nkosi yamakhosi. Sicela nawe Shembe Nyazi lwezulu nathi sikwazi ukuthi uNkulunkulu ukhumbule nemndeni yasekhaya siyalolo thula emhlaba ikakhulukazi yakaKhumalo bese kube yakaMdunge. Ngicela Nyazi lwezulu udlule entshumayelweni lapha ngakithi eNewcastle. Mina ngiwaseNewcastle ngimele izwe lakithi eNewcastle ngiphethe umfundisi uMbatha waseNewcastle nomkhokheli uMasilu umshumayela sikakabi naye kusewubaba unzima nje osabhekile. Kukhona ubaba oyisiyoni lapha ya osizweni lo baba usebenza ngabantu wase eyagula kakhulu izingane zakhe ziyasebenza ngendlela agula ngayo zaze zadinge ukuthi ibuye zizomnakekela esedla umdoko kuphela kodwa Nyazi lwezulu ngoba uNkulunkulu wabantu bonke nabangasiwa amaNazaretha lo baba wangula kwaze wamkhumbula Nkosi yamakhosi wadlula emhlabeni. Uthe esedlulile ebusuku izingane zagijima zaya komakhelwane zayosho ukuthi ubaba akasekho. Babefika omakhelwane bemfice ngempela ukuthi usehambile emhlabeni. Wase eyahenqelwa lo baba kwalinda ukuthi kuse kwase ngo9 kwafika iambulance iHES isizomthatha. Maye bethi bayaphenya ngale kwekhethini bathola ubaba usehleli ngezinqa. Mangabe zigijime futhi izingane ziyosho komakhelwane besho makhelwane ngabe sekuhamba omunye yini futhi kanti izingane zikhalela ukuthi ubaba nangu sehleli ngezinqa kade eshonile ubusuku bonke. Maye befika bembuza hayibo ngoba wena ubusuhambile emhlabeni sikushiyela sesikhenqele. Wase yabatshela ethi mina ngivuswe uShembe. uShembe lo ohlale ehlulwa yicala wachaza kanjalo lo baba wathi mina ngivuswe yilo Shembe ohlale ehlulwe yicala uthi bengisendaweni enhle. Wafika uShembe wangibuyisa wathi angibuye ngize emhlabeni wathi wangitshela wathi uShembe ngingayikhethi inkosi ngihlale nje nginje wathi ngelinye ilanga ngiyokulanda. Lo baba amaNazaretha uyaphila kumanje uyisayoni akakiyekile ulalelile umnyalo
wonyazi ukuthi angaqala phethe inkosi uyomlanda yena uyaphila nje lo baba uyisayoni kodwa maNazaretha uShembe unyazi lezulu wamlanda eseshonile ngoba uShembe ungwawo bonke abantu yathi inyanga yezulu sengibashumayezile bahlangabezeni ngiyabonga Nkosi busiseni izwi lo